Yebo. Alright, hayi njalo ajike kumayisini. As promised again. Ne? Then uma uzazi kahle ukuthi ungcolile. Salokho ezama ukwenzani izilima sibona bangani. Mawazi kahle ukuthi ungcolile. This one is for you. Again, only add water. Don't be creative. Uzolimala. Akuneyingane encane endlini nani this is ungalinge nje uyithathe le. This is extremely strong, chief. It's extremely strong, chief. It is extremely strong, chief. La, we go straight. Straight. La, konito oglashe silwane. La, konito esichitho. La, yabo, sandla senkosana. This is directly from me. Then yenzayo le to deal with bad omens. La, kunento ukukhuluma nabantu bakini. I've also got amathones. Right? Before that the way you have to know your story here. Ne? I deal with witchcraft 99. 99. They want to try ucabanga umhlambe soyijike sibhekise ngala. I dare you. Uzofika esibhedlela la uhleli khona. Khona uzongichazela ukuthi uwenzani. This is to heal, not to ganga. Kwangena isilwane sizodla wena. Warning. Wafaka amafutha esilwane sizodla wena. Wafaka into yamathuna nani uzoshayeka wena. Baba, we are here to heal. Yalashwa la, sihlale. Danko.